Lifestyle Action. Thank you so much for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today I talk about Sibongile and the Dlaminis. But history repeat itself, guys. Angazi ukuthi kwenzekalani manje ngokugcina because uthola yonke into ayifunayo laphana ke kuVusi, but ke sibonile manje ukuthi ke uPhakamani wamtshela ukuthi udinga indoda indoda yangempela ezomenelisa esho ukuthi ke uVusi futhi akamnelisi. I'm not sure ukuthi ukhunyiswa ukuthi abanazo yini izingane njengoba ekhuluma kanjalo nje, guys. And ke ugcina ke try to fight for uVusi, athi uVusi uyindoda ngokwanele kimi. But ke emva kwalokho ke uVusi ngase bexabana babangani nokugcina utshela ugcina ukuthi ula khona namhlanje ngoba yena wasukuma wathi abalungisa umshado wabo, bawulungisa umshado wabo. Jiki sesibona ugcina kusesemotweni uselele noPhakamani. Kanjani manje, guys? Kanjani? Njengoba ke history repeat itself, guys. Ugcina wenza exactly into eyenza umamezala wakhe ke uPhetheni, and kuzoba nzima for uPhetheni ukuthi amkhuze ugcina ngoba naye she did exactly the same thing. Walala loQaphelani okungumfowabo kanjengaye bazali ingane. Angazi kazi ukuthi singa expect ukuthi ugcina abe pregnant by ingane kaPhakamani, bathi ke ugcina uzohluleka kuyibamba alokho emfuna ke nje uPhakamani uwaya bozi babanje uVusi ngiyacabanga ke, guys. So yeah, guys, asazi ukuthi ke iyozala nkomoni kule storyline abasi introduceayo manje laphana ke kuSibongile and the Dlaminis, but ke abantu bathi nje hayi shem history iyayiphinda ngampela ke laphana ke kwaDlamini. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.